Praise the Lord. Hallelujah. Siyambonga kakhulu. Khona umuntu uzo 80,000 futhi. Amen. Bazalwane uNkulunkulu, ngiyabingelela nabazalwane sihamba kanye nabo bazalwane. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 We love you with the love of Jesus. Ngiyabingelela abazalwane bala ekhaya bazalwane. Oh, hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela kakhulu ke bazalwane umoya ogcwele. Umnikazi wale nkonzo bazalwane. Ngiyathobeka kakhulu bazalwane. Kwelo mhlabelele othi angilutho ngaphandle kwakho moya ogcwele. Kuliqiniso bazalwane ngaphandle kamoya ogcwele asilutho. Oh, hallelujah. Ngiyamkhalisa lento uJesu mayisesiphambanweni. Simuzwa ethi eli lamasabatha. My God. Because ayikho ebuhlungu zokushina. Jesus. Nami angilutho ngaphandle kamoya ogcwele. Oh, hallelujah. Amen. Oh, Jesus. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ke bazalwane once again. Ongijezile emthandazweni yenu bazalwane. Ngiyakholwa ukuthi ngilapha because ngivele emthandazweni yenu. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Uma kungenjalo bazalwane, ngicela ningihlalise phansi. Oh, siyabonga Nkosi Jesu. Because I don't want to sin bazalwane uNkulunkulu engashongo lutho. Amen. Thank you, Jesus. Sifundeni bazalwane izwi likaNkulunkulu sithandazeni. Egameni likaKristu Jesu. Hallelujah. Bayazi abazalwane sikhonza nabo ukuthi angishumayeli izinto engaziwa. Ngishumayela lokho kwaziwayo bazalwane. Oh, Nkosi Jesus. Lo Jesu bazalwane namamkelayo. Boyingcwele. Uyena nami ngimshumayelayo. Amen. Nkosi Jesu. Incwadi kaDaniel. Thank you, Jesus. Isahluko sesihlanu. Sizofunda khona nje bazalwane only few verses then we pray. Daniel chapter number 5. Hallelujah. Sifundeni khona verse 5, 6 and 7. Bese sifunda 13 no 16. Amen. Namazi noma ukhona ongangifundela. Maye ngekho ngizogijima ngifunde kwelami. Asifundeni ke bazalwane. Verse number 5 fundeka kanje. Jesus. Ngasona leso sikhathi wavela impilo yesandla somuntu. Yaloba maqondana nothi wezibani. Kokunabekiweyo kodonga lwendlu yenkosi. Inkosi yabona ingxenye yesandla esilobayo. Oh, Jesus. Wase kuguquka ukucwebezela kwayo. Nemicabango yayo yesabisa. Oh, Jesus. Zaqheka izinyonga zokhalo lwayo. Oh, Jesus. Namadolo ayo ashaya. Inkosi yamemeza ngamandla ukuba kulethwe abathwebulayo. Namakhaledi nabahlola imhlolo. Yayisikhuluma inkosi yathi kwabahlakaniphileyo baseBabele. Ongafunda lo mbhalo angitshela incazelo yawo. Uyakwembathiswa kububende. Abe nomgexa wegolide entanyeni yakhe. Abuse ngowesithathu embusweni. Sigijime verse 13. Khona uDaniel wangeniswa phambi kwenkosi. Inkosi yakhuluma yathi kuDaniel, wena kuDaniel, lowo ongowabathunjwa bakwaJuda, abalethwa inkosi baba bevela kwaJuda na. Verse 16. Kepha ngizwe ngawe Nkosi ukuthi ungaveza izincazelo, uthukulule amafindo. My God. Manje ke uma ungafunda lo mbhalo ungasizincazelo yawo, uyokwambathiswa ububende ube nomgexa wegolide entanyeni yakho kuse ngokwesithathu embusweni. Amen. Hallelujah.
Asifundeni verse 24. Oh, Jesus. Yayisithunywa lengxenye yesandla ivela kuye yalotshwa lombhalo. Yilo mbhalo owalotshwa. Mene teke ufasi. Nansi incazelo yalento. Mene uNkulunkulu ubalile umbuso wakho uqedile. Tekelo lunganisiwe esilinganisweni ufunyenwe ulula. Perez umbuso wakho wahlukene unikelwe kumaMede namaPheresiya. Amen. Amen. Bese ngicela siyele ngale chapter number 6. Oh, Jesus. Sifundeni khona verse 21. uDaniel wathi enkosini, mana njalo Nkosi, uNkulunkulu uthumele ingelosi yakhe wavimba imilomo yezingonyama azingilimaza. Ngokuba kwafunyanwa kimi ukungabi nacala phambi kwakhe naphambi kwakho Nkosi, akenzanga okubi. Yayisijabula kakhulu inkosi, yayaleza ukuba uDaniel akhushulwe emphandweni. uDaniel wayesekhushulwa emphandweni, akafunyanwanga mcothu kuye, ngokuba wayemethembile uNkulunkulu wakhe. Liphilile linamandla izwi lakho linguqobo, liphefumulelwe nguNkulunkulu wethu ongcwele. Yilo leli uNkulunkulu wethu ongcwele lisoka sokuphila, lingumuthi emathanjeni ethu, lidala ongekho kube khona livule indlela ehlane labahlokasini. uNkulunkulu wethu yilo leli Baba wethu onamandla, usisa ukufundwa kwalo, ukushumayela kwalo, kanjalo nokulalelwa kwalo egameni likaKristu Jesu inkosi enamandla ezobuya masinyane. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Jesus. Ngizoba mfushane nje kakhulu bazalwane, njengoba ku-6 past. By 25 past ngizobe sengiqedile mangithatha isikhathi eside. Amen. Hallelujah. La sifunda khona abantwana benkosi, kukhulunywa ngendoda okuthiwa uDaniel. Hallelujah. It's one of bazalwane amadoda ayithunjiwe ezweni lakwaJuda athunjelwa ezweni lasebabele. Yeah. Jesus. Izwe lasebabele bazalwane laziwa njengezwe lokonakala elingcwele iThixo. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Jesus. Hallelujah. Kunamadoda amathathu abantu abawathanda kakhulu, Shadrach, Meshach and Abednego. uDaniel wayengowesine kulamadoda athunjwa ezweni lakwaJuda. Hallelujah. Ekhona bazalwane, Amen. uma bethunjwa labafana because bathunjwe ebufaneni babo, Yeah. kodwa ebufaneni babo kunento ababeyiphethe enamandla. Hallelujah. Babephethe igama elinamandla, igama elingaphezulu kwamagama onke. Hallelujah. Bathunjwa nje bazalwane, wasukuthi bathunjwa noNkulunkulu ongasiyeki. Hey, Kosa. Wasukuthi bangenwe labafana, Hallelujah. bangenwe yinto bazalwane, bahlangana nomahlangana. Oh, Jesus. Ikhona bathandekayo, uma bethunjwa ezweni lasebhabhele, bathi asinakumshiya uNkulunkulu wethu, bathi siyakhamba naye. We shall not forsake our God, but sizohamba naye. Ikhona bazalwane, uma sebephumile befika ke bazalwane ezweni lasebhabhele, lithi iBhayibheli bathathwa babukeka abathiwa bazalwane wake kwenziwa idili. Uma kwenziwe leli dili kwathiwa nani wozani nizohlala kanye nathi etafuleni, but we will never celebrate sihlale etafuleni esingalaziyo, but asikwazi ukuyingcolisa bazalwane, ngoba bazalwane uNkulunkulu esimkhonzayo akasivumeli ukuba sidle kunje. But bekungenani isimane esidla imfino kunokuthi sitama
zenu bese thina sidla imfile bese sibona ukuthomba abazobukeka kahle. Asikho lapho kakhulu bazalwane. Amen. Silapha bantwana benkosi. Now usikithi Bible mawufika chapter number 3 labafana ababekade bethunjwe noDaniel. uDaniel wayekade ene-revelation, wayekade enama-visions. Yes, Jesus. Ikhona bazalwane. Now kuthathwa lamadoda kukhandiwa isithombe segolide. Uma kuthathwa isithombe segolide kuthiwa angesukhothamela lesi sithombe. Ngizama ukuba mfishane bantwana benkosi. Uma ungasikhathameli lesi sithombe, lithi iBhayibheli wathiwa uyothatha ufakwe emlilweni. The main reason ayingoba kwakufanele kukhambe isithombe, but it was because labafana babengafuna ukudedela uNkulunkulu wabo. Kwathiwa yini esingababamba ngayo ukuze befe, because noNkulunkulu abahamba nayo. Athi bazali baye phambi uJeremiya athi ngumlilo lento ivalelwe bathanjeni apha. Labafana babehamba nento. Nabantu babethi babebabheka bengaboni bona kodwa bebona uNkulunkulu wabo. Lithi iBhayibheli sakhanda isithombe bazalwane. Ngifuna ukugijima ngize ngifike la chapter number 5. Hallelujah. Uma sikhanda isithombe segolide wathatha uShadraka noMeshaki no-Abednego bafakwa esithambeni somlilo bazalwane ku-chapter number 3. Sithola abafana bafakwa esithambeni somlilo because mamabili ukhonza isithombe segolide. Ikhona bazalwane. Uma bephakathi esithambeni somlilo uDaniel ehlezi kwi-palace wayekade engenakho ukuphumula. What are you to be your brother's keeper? Yiba ngumlindi kamfowethu. The time laba besesithandweni somlilo uDaniel yena yonke into ayenzile bazalwane wayi-intercedela basesithandweni somlilo because wayengazi ukuthi ku-chapter number 6 kuzobe kungayo. Kungenzeka ku-chapter number 3 kunomuntu oseduzane nawe, but uyesu chapter number 6 it will be about you. Kunabantu esibathukile bazalwane because of ukushayeka kwabo, kanti kusewu-chapter number 3 kuseyisizini yabo. Your season is coming. Ubani ozothuka wena? Ngoba chapter number 6 is about you. Sitting abantu abazothi mawusewu-chapter number 3 bathi inkosi asikwazi ukuhlala ngokukhululeka. Let us intercede for our brothers. Abantwana bakithi bahluphekile, umphakathi wakithi uhlukumezekile. Let us pray for them. But amakholwa anamhlanje uma kungekho ngabo ayahlale relax because kuhamba kahle kubo. Wow, masekusuku lakho, who is going to pray for you? Kwenzeka ngelinye ilanga saphakama isithungo sikaJoseph sabhawa ezabafowabo. Kunesikhathi nakhona mayiphakama iy'thungo ezinye esakho fanele sibhawe khona. Now wabathandazela uDaniel namadoda uNkulunkulu wama nabo. Sesifika ku-chapter number 5. Lithi iBhayibheli once again they celebrated. Benza idili. Uma besedilini benza imistake yokuhlala ngezinto okungadlalwa ngazo ngenxa yenjabulo. Bathatha izinto okungaphuzwa ngazo, bathatha bafaka izinto ey'ngafakwa kuzo, and lezi zinto bayidonse ethempelini, bathatha lezi zinto bayophuza ngazo. Ikhona bazalwane, bathatha izinto wrong ngenxa yenjabulo.
enyameni because somebody boniswe yinjabulo yesikhashana. Kunento sifuna ukufundisa for 10 years, sifuna lento kuthiwa holiness. God is lahlekelwa within a second. Bathatha lezi zinto bafaka izinto zabo abayifaka khona baphuza badansa. Inkosi ihlezi ibhekile, kuyadantswa kuyaphengwa kumnandi, ayiboni into wrong ngoba uNkulunkulu uyayinwela into yakhe. Lithi iBhayibheli kuthe kusenjalo inkosi yabona just the portion of the hand, yabona ingxenye ethile yesandla. Akwasiwa lesandla sakhamba kodwa kwavele kwaqhamuka isandla saloba umbhalo. Uma siloba nombhalo wase kufuneka umuntu. Namhlanje uDaniel chapter number 5 uzo-interpret iphupho, kanti kusasa leli phupho li-interpretile ilona ezomfaka emgodini. Hallelujah. Ikhona bazalwane simthola usemphandwini nje. It's because of the interpretation abenayo. Because when you have a revelation upon God, abantu basonke ngese kodwa bathi ngeselwe nabantu abanawo, kodwa into abaletha with the revelation you have. Sometimes ngesitshela ukuthi abantu balwa nathi, kanti abalwi nathi balwa nento ekithi. Lithi iBhayibheli wawukhasha lombhalo kwafuneka abaphuli nabangakini mhlawumbe nabo babeyobizwa bezoprofetha kuthiwa bazama bathi babebheka bathi si-understand it in a land. Wasekubiziwe indoda egcwele amandla kamoya wethu. Lithi iBhayibheli wafika umfana uDanyeli wathi mina nginayikhasa lento. Uthi lo mbhalo lo uthi mene ntekela ufasini. Hallelujah. Lithi iBhayibheli wasethi umfana sesifuna i-interpretation yalento because akekho umuntu ongakhasa lento. Oh my Jesus. Kuthiwa lo mbhalo it was shiny. Ikhona bazalwane bathiwa uDaniel interpreted it. Uthi umfana Nkosi uqale wabona isihlahla esikhulu sikhula size siyothinta emafini, sinamandla siqinile. Uthi that was you. uNkulunkulu umkhulisile kakhulu waqedza waba sihlungu waba namandla. Uthi kodwa usuke wadlala ngezinto erongo ongadlalwa ngazo. Uthi ngibonile uthunyelwe ingelosi to cut down that tree. Uthi ke manje lo mbhalo obonayo ubhaliwe usukuthi yes ubunamandla, kodwa manje this is the time la khona uNkulunkulu unqabula khona umbuso wakhe. Uthi this is the time la khona uNkulunkulu esosusa amandla akho. Mene ntekela ufasile. Ngiyabuya la bazalwane, ngiyabuya la. Siyeni chapter number 6. Oh Jesus. Sithola lo mfana usesemphandwini wengonyama because of the interpretation. Uthethiswe ingubo ezibende but simthola usesemphandwini. Kanti akesho ukudila emphandwini usasovalelwe emgodini. Even not yourself abazalwane ngoba abantu bephupho bayahlusha, abantu bephupho bayacindezela. Ungekelinye ilanga uthi uJoseph waba nephupho, iphupho lakhe lamshodisa ngabafowabo, sithola bamthatha bamfaka emgodini, kodwa the very same phupho ilona esithola emgodini. Uthi kule ndoda ayivalelwe kanye naye emgodini
ukuthi yazi nginephupho nangawe. Ngiyazi ukuthi la kungenxa yephupho. Kodwa futhi ngikhona la egodini. Nginephupho futhi nangawe. Ngitshela iphupho lakho. Uthi wena uzophuma. Uma uphuma lana kodwa ufuna into eyodwa. Uzongangilibali. Iphupho lakhe lona elamfaka emgodini. Futhi iphupho lakhe ngilona elamkhipha emgodini. Even uNkulunkulu wethu bazalwane, he is the very same God who take us into the situation. But he is still the very same God who take us out of the situation. uNkulunkulu kunezimo avumela ungene kusho ayingoba ethembe wena uzethembele ukuthi he will take you out of that situation. Amasi namhlanje we blame ngani insindiso. But let me tell you ukuthi le nsindiso engenise kuleso simo in the very same nsindiso that will take you out of that situation. Ikhona bazalwane. Sesizothandaza. Iphupho lakho malingacimi ngenxa yomgodo kubo. Ungayeka ukuphupha ngenxa yesimo obhekane naso. Ungashintshi interpretation yephupho ngenxa yesimo obhekane naso. Sithola lo mfana uphakathi emphambili kwengonyama. Uma ufunda umlando umfundisi uMkhaliphi kuthiwa lamabhubesi alaphiswa isikhathi eside ukuze bayafaka kungabuyisi umunwe. Alaphiswa bazalwane. Nansi indaba sondelana. Umeselapisiwe njalo kwathathwa indoda yephupho yafakwa phakathi emaphubesini alaphiswe. Indoda egcwele imbono, indoda egcwele amandla, indoda ehamba noSibakani, indoda ehamba noSipho, indoda ehamba nenkangala. Wathi uNkulunkulu ukungena, wathi ngizongena nawe, wathi angikukusile, ngizongena nawe phana. Sithola bazalwane. Lithi iBhayibheli umefakwa phakathi wasethatha ikhono wathi let me watch ukuthi asongenzani lamaphubesi. He said greater is him that is within me than the one that is in the world. Wathi mkhulu lo ngakini kunalono sesweni wathi anantu abalaphiswe kodwa I'm serving the Almighty. Kodwa uNkulunkulu namanje. Lithi iBhayibheli amaphubesi kunokuthi asondele kuwo avela hlehla kancane nawo ayovalelana ekhoneni. Abona ukuthi asikwazi ukubusha lo. The time embona Awabona ukuthanyela. avela bona the Lion of Judah. Athi asikwazi ukudla the Lion of Judah. Athi lona ngomunye wethu we can't consume. Athi sibone ikhonyama yomdali kaJuda. Sibona abamaster asikwazi Ukumthinta lo. athi uNkulunkulu athinta wena uthinta indlavu yeso lakhe kunasimo songena kuso. Kodwa let me tell you ukuthi they will bow for you. When they see you, they will see the great one. They will see the Almighty God. Let us worship uNkulunkulu wethu. Iproblem yakho usuke wangena wethu. That is why ungabuyanga.
ukhele naye. Uma ukhele naye. Athi David noma ngapha phakathi esikhathini sethu sokufa. Athi kodwa ngwesaba lo. Ngoba ngiyazi ukuthi wena Jehova na ayikho into emnandi masela. Shamongena naye. Umsile simagana. He will never leave you. Not forsake you. Uthi uyamazi abaphephela kuye nakusuku lehluphe. God will never leave you. God will never forsake you. Kizothi bantwana benkosi emthandazweni wamsekethandaza. Number 1, ungahlali ngezinto ongadlala ngazo. Ngoba abanye basuke badlala ngezinto ongadlalwa ngazo umfundisi ukhalile. Abanye uNkulunkulu bagcobile kanti basuke badlala ngezinto ongadlalwa ngazo. Don't ever make the mistake yokudlala nge-anointing uNkulunkulu akunikeze yona. Don't ever make that mistake. I don't know ukuthi yini uNkulunkulu akugcobele yona. Noma ngabe ukugcobele nje ukudecorate, but don't take it as an advantage. And don't ever make the mistake of shaking people. When abantu abafika ensindisweni bayibona beyizinto ezinkulu kodwa ngenxa yokuthi bendlela bayibona ngazuthi lento ensindisi is useless. Let me tell you don't ever change. Lawa amandla aqala iwona esiwadinga ukuthi uqhubeke ngawo. Don't ever change the pace oqale ngayo lejalo lomuntu omjalo. I understand kunezinto ezivelayo along the way, but sifuna abantu bokuphekelela. We will rather die for this gospel. Hey, Jesus, hallelujah! Jesus, hallelujah! Jesus, hallelujah! Sifuna abantu benkani. Abantu abazothi we are going to push. Oh, yes, when the simo siyavuka noma oh, hallelujah! but we are going to push. Jesus, hallelujah! Sithutsiwe noma sithutswa. But uNkulunkulu sokhona. Wena yethu bayadawa. Noma badawa. uNkulunkulu sokhona. Wena yethu bayathola. Noma basole. uNkulunkulu sokhona. Unabantu Jesus! Someone sifele kulo leli vangeli. Someone sifele kulo. I want you today or tonight. Let us all stand on our feet. Funa sonke namhlanje. Uma siphindele endlini zethu. Sikele sesithi mina. Ufuna abantu abazophuma bayatshela uSathane behlwane ukuthi uSathane udlalela ngabe uthi namhlanje iswathi mina yokinto Jesus sifuna abantu hallelujah abazophuma bethi uSathane udlalela ngathi oh Jesus it's been too long oh Jesus kodwa namhlanje mina Jesus athi uSathane uyadideka oh Jesus uthini mawuthi mina oh Jesus uthini ukuthi uSathane will never rule my life oh Jesus hallelujah oh Mangcwele siyabonga Nkosi Jesu. Problem mfundisi even akukhonzeni ebandleni kaNkulunkulu sebantu othoma kaSathane. Hey Nkosi Hlezi ngibatshele ebandleni ukuthi ave ngamthanda umzalwane ozenza ngcono. Hey Nkosi yami kodwa azazi ukuthi ulahlulele. Hey Mangcwele sisiza. Kuneyinkuzumalanga. Hey la emkhonzeni. Zithi bheka mfundisi anginalutho kwaphela. Bheka mfundisi anginalutho kwaphela. Sikhohlile imabhalo. Sidlala ngezinto ongadlalwa ngazo. Jesus. But we need abazalwane abazoba pure and upright with God. Jesus. Perfect before the Lord.
sakumahlazo amaveni. Awubona-ke nje nombhede wakho uma singabe sikhulumise nje iroom lakho akuvakashwa selashonaphi lelo vangeli. Oh Jesus. Sibona abazalwane bayahluleka because kunento abayilahlileyo mfundisi. Sisuke sashumayela ama-blessing sashiya uJesu. Jesus. Hey, Nkosi. Samagqisha mfundisi ukukhalipha ama-prophets. Samshiya emuva. Oh Jesus. Sathi receive your marriage, receive whatever, receive your car, receive your wife. Sasesimshiya lapho emuva uJesu. Ahlala umzalwane abona kuphela unyaka, no marriage, no car, no job. Athi ake ngibekezele abona ukuphela wesibili, athi ayikho lento. Kodwa umuntu uma umhlohla uJesu umusha noma izimo zimvukela kuvuka umhlabeleli ngaphakathi athi thatha konke nginoJesu. Athi konke okunye kuyizimo nje. Wenzeni bandla kaSimangala? Noma singene emlilweni sangena sishuda. Obabani nithi iBhayibheli bayothi uma bephuma bazalwane abanye bayongena embusweni. Kodwa bayongena benuka iphungu sesihogweni. Ubona ukuthi iphululile imambane ikahle kahle iphilo mangale. Nkosi yami. Kodwa just because of the grace. Oh Jesus. Hallelujah. Atubani phikelelana ukungena lesango. Uze lase siqobile uzomanje la. Siyabonga Nkosi. Egameni kaJesu. Siyabonga Nkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Singiyathandaza. Mangilimazile uxole siswana. Paul. Amen. This is me bazalwane ngiyakhonza. Ngifuna ukungena embusweni kaNkulunkulu. Nanti isango bazalwane. There are two gates. Nanti elokuqala, nanti elesibili ngapha. Leli libheke ekubhubhisweni. Kodwa leli libheke ekuphilisweni. Oh Jesus. Uma ngisha kuleli sango ngingena nje ngosami ngiphathele into zami ngingena ngiyayigudlela ngumfo kaNdebele yonke into yamukelekile. Kodwa when you come to lelo phiko, Oh Jesus. uthi uyangena isango liyavimba because of izinto oyiphetheyo. Usemathe uyaphoqa kodwa isango lona liyakushumayela ukuthi lana akungene nemthwalo. Kodwa now bese yarelayiza umntwana kaNkulunkulu kade ngithwele athi uJesu wena nonke ikhathele nemsitho athi wosani athi mina ngizoliphumuza athi ngizolithwalisa ijonga la ngoba lami lilula athi alizima. Bese yalahla umntwana kaNkulunkulu bese phatha ijonga la ubethi uyongena ngesango abona isango livulekela because uselahlile isono nemthwalo athi umhlabeleli bonke abanethembe lijayavuyavulela isono nemthwalo. Siyabonga Nkosi uJesu. Uma ufuna leli sango libuwele Nkosi uJesu. athi I am the way and the truth to God. Athi no one who can see God without me. Uthi ngiyindlela neqiniso akekho uma ufuna leli sango liphilise. Uma ufuna ukubona, uma ufuna ukungena into his kingdom, uma ufuna ukuzwa ijwi
messages. Oh, Jesus. And into ngiyithandayo mfundisi kuleli sanga called security. Yeah. Kodwa lona isango liyi-security. Akukho bribe la. Akekho umuntu obribeayo kusukela. But yalahlwa bese ufuna ukubona leli vangeli likiwele ey'ntweni zakho. Siyabonga Nkosi Abanye Jesu. basuke bafuna ukuyilekelela lento kanti lento ayilekelela. Oh, Jesus. Iyayiwela Oh, lento. hallelujah. Lento ayidinge manje umuntu. Oh, Jesus. Kodwa lento iyayiwela. Oh, hallelujah. Sishongelelile uNkulunkulu. Sengiyathandaza abantwana benkosi. Sishongelele uNkulunkulu. Uthi nina niyohlala nithule. Bese niyabheka mina. I the Lord I will do fighting for you. Yeke lento ikiwele. God bless you. Hallelujah. Because abanye bacabanga ukuthi umfundisi uMkhaliphi ngicela uzothandaza. Oh, Abanye Jesus. bacabanga ukuthi Oh, Jesus. u-act ama-move like khona. Oh, Jesus. Ukuthi u-act isikeshi sokuyezulwini. Oh, Jesus. Asi-act la. Oh, hallelujah. Iyaphiwa le. Oh, Jesus. May God bless you.